The following program contains mature content, including strong language and themes. Viewer discretion is advised. Hayi ungikapha ndoda uyankapha phela. Hayi. Maga wena, maga ungathi ngiyakupha ngamali. Wosh. Sengimalile. Awuthi Thomas. Khona ukubona. Sobona. Khona ukubona. Phimbo wena. Ungikore nje. Ngeke. Phasa. Ya. Phasa. Yo wahlala. Wait. Dango. Wait. Tata. Yankapha yabona. Hayi man. Asaba. Chef Uso. Chef. Like seriously, what the hell? Dango. Muso ngizwe ukuthi ngikhuluma nawe mfethu. Hayi, ngidlala musi. Uyadlanga like really ubona isikhathi sambili umama uyabuya khona manje upheka. Hayi, tata ngiyele wena. Yini ngiyadlala mina musi. Angeke udlale. Udlala dusi. Uzopheka nini? Uthi lapha uhambe ngokungitshela ukuthi ngiyakusitha lapha ngihamba wenzani? Ngihamba ngiyapha. Anginda uzoyicima le game khona manje. Ngithi kuwe hamba upheka wena. Are you going or not? Akengibe inkomo everyday inkomo. Wena yazi ngizokushaya wena. Angisindanga yakho mina ungazokhuluma nami ngathi ngiyinja. Ngiyangizwa ukuthi ngithini? Ngizoku Bona ke mangibona abasusa abadala ufa uhlabishaya uyashaya kancane uyashaya. Hayi hamba. Pop. qhubeka abantu Hey, yazi ngiyashonelwa. Kana kuphekwa. Abumbuso bangawathembeka bitekeli namhlanje usingona. Anyana ngaka. Ujanuary ngaka. Asisemba lo. Ujanuary manje usiphule lenyama unjwala nabantwana. Lesikhathi ngilambe ngaka. Ngiyayiphungula nale nyama. Ngifuna le one piece yami mina ngizoshare le nyama ngizobho. Hayi kodwa isima. Ngiyaphungula ningijwala kahle. Sishare sibaningi kangaka. Ngiyaphungula njengamanje. Ngiyaphungula ngifaka efrijini. Nayi ngiyayifaka ikhathelo yini. Ikhana ngingakaphenga lesikhathi uzolala madala. Ngiyayiphinisela. Esifana namhlanje yonke into lapha ngiyayikhatha. Yabona i-coffee njengani incane le-coffee ngizodla lona. Ne-tips nami ne-peanut butter ngizokhatha. Asirious njengamanje ngizokhatha. Baba abafana kabuthanda. Naba PlayStation. Othi yebo njengamanje. Bangijwayela kahle abafana. Bangijwayela abafana yazi. Always play PlayStation. Always PlayStation. Mbuzo 10. Mbuzo 10. Nezana always PlayStation. Nezana ngizokujwayela kabi mina. Ngizokujwayela kabi. Sakamereni lami khathele kabi mina emsebenzini yakasa la. Sakamereni lami. Mawole ngithumelana ne-Wi-Fi. Ngitshela Themba ngathi kufanele umsebenzi. Layithi i-Wi-Fi mawole tayi. Kufanele usontweni ukuze zilunge. Hayi sibhizi musi nge-Wi-Fi lapho. Bisibenzani nge-Wi-Fi? Sibhizi ngezinto eziserious lapho mawole. Ngoba ngiyadala ngithola ngaphekanga la. Hayi mawole layithi i-Wi-Fi mawole tayi. I-Wi-Fi leyo na. Kuyafana inyanga mayiphela manje uzobhadala enye futhi. Hayi layithi i-Wi-Fi. Layithani i-Wi-Fi mama. Zona Wena ukheva wena. Awupheke njengoba uyasibasela amakhelwane bazothi. wena sokusele kancane nje ukuthi ngiyedele ngawe. Ufuna ukuyela. Ngokushaya Ukhona nokuya khona. Ngokushaya Wena ngeke.
Onikhona Films, nathi siyakhona.